Ngiyalibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguSitufuzela ngamandla ezulu. Lezi izimfihlo. So uphathulo usiseke ngaba naye before wazosichazela kabanzi ngokwenzakalayo empilweni yakhe enemfihlo afisa ukuthi ayikhipha ibe phezu kwetafula. Okay, manje sesifuna ukuzwa kade suka la kwenzakalani emva kwaleso sikhathi leso. Asike simuze ukuthi ngabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona sisi. Kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiright nami. Ngiyaphila. Ngicela nje sivele sihlale phezu kodaba. Ungikhumbuze ukuthi kanje wawukade ufike ngani ka-Black Life TV? Oh, ka-Black Life ngangize ngodaba lami. Ngicela i-mic. Ngangize ngodaba lami. Engangilifihlile isikhathi eside, so ngase ngifuna ukuconfirma kuma ukuthi uma agcine engazwanga ngabantu ezingami indaba yami ngoba vele sekonakele. Uma ngithathile nje umntana wakho angisuse emakhaya sazohlala ne-stepfather, shuthi i-stepfather lesagcine sesithandana mina naso ngenxa sasingidoba singenzela izinto into ekanjalo. So egcineni ngagcine sengikhulelwa ingane ye-stepfather. Ngafika ke la ka-Black Life ngizochazela uma ngenzela ukuthi kube indlela elula engakwazi ukumvezela ngayo istory sami. Okay. So uma akazange accept leso story leso. Yeah. Wakwata kakhulu makwi-call. Wakwata kakhulu ngoba namanje usangidinele yena uyazama ukuthi kuba ngothi umuntu onganankinga kodwa ngiyambona kuyena umama wami lo engimjwayelile and nami lokho sengi-acceptile ukuthi vele imina ngaba wrong ekugcineni kosuku. Sengibona. Kahle wakade usondele kanjani eduze kwa-stepfather nize nifike ekuthenini senakho ubudlelwano beni noba u2? Ngasho ukuthi noma isona isizathu ngokuthi wayengayinaki izinto eziningi ezazenzeka. Yena welokho eyitshela ukuthi kusawuthando likamama, kusawuthando likababa nengane. Yebo. Kanti akusekho kanjalo. So kwagcina sekwenzeka ngaleyo ndlela ngoba umuntu engangithi i-support engangithola kakhulu. Ngangithola kuyena ubaba i-support izinto eziningi kakuyena ongisupportayo. Ngagcina nami sengithatheka indaba yakhe. Ngagcina nami sengiyibona nje kusemathandweni naye. So manje into esiyenzeka nobaba akasayingene yami, so ngiyayibona nami ukuthi ngaba wrong kakhulu. Ngaba wrong kakhulu. Emva ukuthi phela kuvele yona lemfihlo lena, yena wathi akayazi yonke leyo nto leyo, mina kwaleyo ngane le ngikhulelwe ngiyayazi ubaba wayo kumele ngimhambise kubaba wayo wangempela, yena akayazi leyo nto leyo, wara ngimoshela umshado wakhe. Ekugcineni kwagcina sekwenzekalani kimi, kwenzeka i-miscarriage. Ngizamile ukuthi sikhulumisane nomama kodwa kungothi uyayizwa kodwa akayizwa kahle. Mhlambe the time kade usichitheke isisu, ubani umuntu owayekusiza mhlambe nje ekunakekela? Umuntu owangisiza kulokhu uma mncane, futhi naye ngimtshela ngalonke iqiniso njengoba linjalo ukuthi kwenzakalani kanjani ngoba nomama akaze ayithi vuwe emndenini wakhe leyo. Noma wafihla emndenini? Noma wayifihla ngoba wengazi ukuthi uzoyiqala ithini. So kangiphoqa ukuthi ngimtshele ukuthi lokho sekuphelile, so ngicela uxolo sibuyisane nawe kanjani. Kwangithatha isikhathi ukuthi ke angisondeze eduze kwakhe kodwa ekugcineni ke manje sesiyakwazi ukuthi sifonelane kodwa ngiyabona ukuthi kunzima. Kusenzima namanje. Konje isizathu esasenza ukuthi wena ufike ka-Black Life TV wawufuna ukhipha imfihlo kumama wakho umchazela ukuthi seniyinonke no-stepfather ngoba nakho wawusukhulelwe or wawufuna ukumtshelela ukuthi akazi ukuthi wena usungumnakwabo? Ngangifuna umtshela ukuthi azi ukuthi sengumna kwabo mina. Okay. Ngoba ngangitshela ukuthi vele ukufika kwengane ngeke kuseshintsha izinto eziningi esezenzakalile. Okay. Yebo. Yo. So emva lokho wakhona uphindela kuma uyoxolisa? Ngaphindela kuyena ngaxolisa kaningi. Kodwa nje akakwamukelanga ngendlela mhlambe esingathi wawulindele ngayo? Hayi akangamukelanga ngoba namanje nje siyakhuluma khona kodwa ukukhuluma kwethu hayi akukho kuhle. Njengamanje bese ngifuna ukuthi ngibe umntwana oqala kabusha impilo yakhe ngoba ngamtshela ngathi nami ngangikwenza kodwa ngangazi ukuthi ngangilingwe yini, ngangayitshela ukuthi kuyohamba kugcine sekufika lana. U-stepfather wayazi ukuthi konje uza ka-Black Life TV uzokhuluma iqiniso kumama wakho noma wayezwa nje ngebhomu nje boom mhlambe umama wakhe semchazela?
Cha ngimtshelanga. Awumtshelanga. Angimtshelanga. Mhlambe ke akusona yini isizathu esenza ukuthi ningasazwani naye stepfather sokuthi wena usubeka izinto phezu kwetafula ekubeni anivumelananga ngokuthi sengavela manje. Angicabangi kodwa ukuthi ilokho ngoba yena ngasho ukuthi ngoba emdala lento ngoba wayengayicabanga ukuthi mhlawumbe ingahambe ivele ngalendlela eyavela ngayo noma ingasavela ngokuthi ngeka Black Life wayengacabanga ukuthi angaba imfihlo mhlawumbe engahle ivumbuke noma yinini. Wayekuthanda kodwa mawubhekile ngokwakho. Isiphi isizathu sokuthi manje akhethe ukuthi angabi nawe ngoba nakho wena ususichazile istory. Awucabanga ukuthi uma ngabe kuthiwa ubekuthanda ngempela ngabe namanje nithanda wonke noma ngabe wengiyuza kahle engiyuza futhi wayibona ukuthi ngiyingane ngiyayilangazelela lento wayenza nanokuthi ngisuke ngathathwa impilo. Okay. Wayekuphi imali kakhulu? Wayengiphi imali engithengela nezinto. Yo, so ngaleso sikhathi wena ubungenayo omunye umuntu mhlambe onayo ubudlelwane bekubaba yedwa nje. Benginaye. Uphi yena? Yena kaze yini ifikenyelele endlebeni zakhe lezi ndaba. Angazi noma ngoba sahlukana ngaphambi kokuthi ivele lemfihlo le ngangimele ngitshela uma ngase ngivele ngihlukane naye ngoba ngangimbona ukuthi vele uyaphazamisa kahle. Ngagcina sengimshiya. Hayi, but ke ihlukumezeka kangakanani yonke lento le ebiyenzeka? Ngihlukumeze kakhulu. Ngihlukumeze kakhulu ngoba ngizamile nokuthola i-counseling kodwa ayiwenzi umehluko. Ngokuthini ngiyayicabanga ukuthi akuba ngizange ngithatheke futhi ngibuye ngiblame uma kwelinye iside ukuthi akube noma mhlawumbe ezinye izinto weyinaka mhlawumbe wengakwazi ukuthi ayigweme. So kusukela manje angiboni ukuthi uma usazophinda angithathe njengezinye zeingane zakhe futhi angiboni ukuthi usazophinda angithembe futhi angiboni ukuthi mhlawumbe ukuba khona umuntu ophinde angithembe emva kokuthi ezwe izindaba ezikanjena mayelana nami engazenzayo. So even kwamina ngifikela ilokho nje ukuthi angiboni ukuthi ngisazobe ngiphinde ngibe yilomuntu oyena ekuqaleni. Ngiyayibona leyo nto leyo. Awugqoka izicathulo zama ukube bewunguye and indodakazi yakho ikufonele one day futhi nakhona ingahlali nawe ubuso nobuso ikutshela ukuthi ifisa ukukhuluma nawe but ikufonele komabona kude ifisa ukukutshela into eyisindo esingaka mhlambe ngabe wena ukuthathe kanjani lokho? Khona kunzima. Hayi kunzima. Ngoba nami ngibona manje sekuhamba isikhathi ukuthi ngadlala kakhulu ngaganga lento engayenzayo. Uma vela ngimblame udinwa kufanele vele. Futhi namagama wakhuluma kumina wakhuluma kufanele vele ngenxa ubhlungu engimdlisise bona. Kodwa mina ngikubonanga ngalenkathi ngisakwenza lokho ukuthi ngangimzwisa ubhlungu. Ngikubona manje ngoba sekonakala izinto ukuthi Yo. Kwanami nje ngilimele. Ngilimele kwanami. Uphi biological father wakho? Baba washona ngisemncane. Askizi. Yebo. So ungathini kubantwana abakhuliswa biological mom noma abakhuliswa abo step mom noma abo step father? Ungathini kulabo bantwana lapho? Because phela step father noma step mother usungahlobene naye. So ungathini kulezo ingane lezo ezikhula zibe ndala zikhula ngaphansi kwabazali ezingabazali abangazalwa yibo. Ngingasho ukuthi ukuthi ubaba phela akakuzali nawe umama akuzami ukuthi kube ne distance between umntwana ne stepfather. Ungabavumeli bazwane kuze kugaxele ngale. Ngasho ukuthi nabo futhi bangabi labantwana abathatha izinto bathatheke abocabanga mebenza into namhlanje ukuthi kusasa kuzoba kanjani.
But-ke ngiyakufisela inhlanhla kukona konke, ngiyafisa ukuthi uphinde ubuyele kuma isikhathinyana noma ngabe kuthiwa wawuxolisile before, but lokhu umzama nje umenzele mhlawumbe izinto ezinhle noma ngabe kuthiwa awunayo imali. Kodwa nje lokhu umenzele izinto ezinhle nje nawe ungathokozisa indodakazi yakho ikwenzele zona. Yebo. Mhlambe one day kuyosinka in ukuthi uyaxolisa. Bewungayona inhloso yakho ukuthi umzwise ubuhlungu omngaka. But-ke ngiyabonga kakhulu ukuthi ubuye uzositshela ukuthi kwenzakalani. Ngikufisela inhlanhla kona konke. Nithandane nomndeni wakho, nibumbane ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga kakhulu nami usizo laka Black Life. Sithemba ukuthi konke kuzohamba kahle, sisazoba right, siqale emaphansi impilo ngoba vele ngimisele ngalokho. Yebo. Mbukela lapha ekhaya, sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mina nginithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.